Amen. Greetings. Ngiyanibingelela egameni elihle kaKristu Jesu, oyinkosi nomsindisi kithi. Amen. Simbonge uNkulunkulu bafowethu ngokuthi asivumele ukuthi sibe sebukhoneni bakhe. Amen. Ngoba uma sisebukhoneni bikaBaba uNkulunkulu, when we are in the presence of God, uNkulunkulu manifest his glory, uNkulunkulu manifest his beauty and perfect splendor mightily in us and through us for the world to come to the knowledge of his heartbeat concerning them. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uyayibonakalisa ke bafowethu inkazimulo yakhe kithi, ayibonakalise umusa wakhe kithi nangathi ukuze sibe incwadi ebhaliwe. Hallelujah. A living epistle, a walking epistle. Sibe incwadi ebhaliwe ukuthi nalabo abangakwazi ukufunda imibhalo engcwele, which you call the Bible, nalabo abangekwazi ukuphumelela ukuthi baye endaweni yokukhonza, the house of prayer, but muhamba phambi kwabo ube incwadi ebhaliwe, baze bakumise bathi lo uNkulunkulu wakho nathi siyamthanda, singenza kanjani ukuze nathi sisindiswe. Amen. Hallelujah. Bafowethu singelibaleke ukumbonga uNkulunkulu nge-theme injongo ka-2023 asiphe yona uNkulunkulu ebekwe ekwincwadi yamaHubo chapter 53 la ufunda khona from verse 1 to 3. uNkulunkulu uthi only a fool isiphukuphuku nesilima kuphela esinqumayo enhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. And labantu masebenqumile ukuthi uNkulunkulu akekho, amanye ama-signs oyobabona ngawo ukuthi bakhohlakale, bagcwala inkohlakalo. Amen. Amanye ama-signs oyobabona ngawo ukuthi bagcwala inkanuko. Amanye ama-signs oyobabona ngawo ukuthi abakhuzeki futhi abakhuzani. Yingabo abaningi babo esabuthwa kanye nabo, sagcotshwa kanye nabo, bagcwele emajele njengoba ngikhuluma. Abanye ba-attenda ama-cases ezinto engamele ngabe bazenzile. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngomona wakhe ukuthi usasibiyele thina, nathi siyavuma ukubiyelwa, siyavuma futhi nokukhalimeka ukuthi uNkulunkulu mesikhuza siyakhuzeka. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu ngomoya wakhe methi ayihlale phansi ibambe umthetho. Hallelujah. Umthetho kamoya. Awu siyahlala bafowethu. Ukuthi singobani, sinama-titles athini, sine-education engakanani. uNkulunkulu masekhulumile ezwini lakhe, the double-edged sword of the Spirit of the Lord, ethi asihlale phansi sibambe umthetho, sithi sengihleli. Hallelujah. Amen. Siyaqhubeka-ke bafowethu nochungechunge. We are proceeding with the series of teachings. Uchungechunge lemfundiso eyiphathelene nobufundi. Hallelujah. Imfundiso eyiphathelene nobufundi nobufundisi. Hallelujah. Sibheka kakhulu-ke ubizo lobufundi, sibheka ubizo lobufundisi uKristu Jesu akubiza ngalo, okuwubizo oluphakeme. Amen. Ngamafishane siphendula also umbuzo othi kubiza ukuthi ngenzeni ukuze nami ngibe umfundi kaKristu Jesu. Kubiza ukuthi ngenzeni ukuze nami ngikwazi ukuhamba noNkulunkulu. Hallelujah. Omunye angazathi hey ngempela Pastor T uqinisile, kumele sazi ukuthi kusatshelwa kanjani. Hey Nkosi yami, kusatshelwa kanjani uma uKristu Jesu ekubiza ethi ngilandele ukuze ube umfundi wami, umfundisi wami kanye nomuntu osindisiwe. Hallelujah. Amen. So sikuleso space ke bafowethu as a sanctuary, uNkulunkulu usabele isambulo as ama-stewards akhe, abaphathiswa bemfihlakalo yeqiniso nensindiso. Sinikwe leso sambulo ke bafowethu ukuthi sambulele nabanye. Hallelujah.
Ngoba iholiness ubungcwele akubona obakho wedwa ukuthi masukutholile mase uyohlala ekhosombeni ube umendoza. Hallelujah. Ube umandoza uyohlala kanjani ekhoneni ukuthi uzayithola kanjani uhlele ekhoneni. Amen. So ukukholwa nobungcwele akuyona into ukuthi masuyamukele mase uyayithatha uyohlala naye ekhoneni, kodwa imele ukuthi uyishare nabanye, wabelane nabanye ukuze nabo bakubone lokukhanya uNkulunkulu asekwambulele kona wena. Hallelujah. Ungakhanyiselwa wena wedwa uzuhamba uyiqhenya uthi uyababona bonke laba basendleleni esihogweni, imina kuphela engekho endleleni esihogweni ngoba uNkulunkulu ungiphe isambulo sokuthi kufanele ngenze njani ukuze ngingabe sendleleni esihogweni. Amen. Uyongena nalo-ke lolu kholo lakho libambe ngesandla esihogweni uma ungalishare, ungabelani nabanye ukuze nabo bathole ukukhanyiselwa kwensindiso lokhu nawo okutholile. Amen. Amen. Hallelujah. Sifundisiwe-ke bafowethu thina la esanctuary, God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. Sifundisiwe ukuthi ngokwemibhalo engcwele, the Holy Scriptures, ubufundi noma ubufundisi bungumqondo nesimiso, meaning it is a concept and a principle. Bayibona? Iwumqondo nesimiso sokholo labazalwane. Ngiyacabanga ukuthi ku-important ukuthi lokhu sikuveze obala ngoba ziningi inkolo ezikhona la enyanga. So thina uma sikhuluma ngobufundi, uma sikhuluma ngobizo nangesimemo esiphakemeyo uKristu Jesu abiza ngaso umuntu. Amen. Siwumqondo nani nesimiso sokholo labazalwane. Asibalanga lana inyanga. Amen. Asibalanga lapha izangoma. Asibalanga lapho enhlobo ngenhlobo zezinkolo abantu abakholelwa kuzona. Amen. Amen. But thina sikhuluma ngomqondo nesimiso sokholo labazalwane. Lo mqondo nesimiso sokholo labazalwane lendlalelwa, it was founded upon. Yabona? Lendlalelwa abaprofeti. Wathi mefika uKristu Jesu wafika waligunyaza, waliendosa. Amen. Uthe maseli-endosile ligunyazile waselicacisa walikhanyisa kubafundi bakhe nakubapostoli. Uthe masehambile ke segoduka eya kuBaba ezulwini basala abapostoli bafundisa ngalo. Amen. So ilona kholo ke lokuzalwane thina esakhele phezukwayo. Lendlalelwa abapostoli lagunyazwa uKristu Jesu laselifundiswa abapostoli, nathi sase sika ipattern. Yabona? Sasika ipattern kubapostoli, ingakho simile namhlanje sifakaza ngalomqondo, sifakaza nangalezi imiso zokholo lobuzalwane, ukholo lobuKristu. Hallelujah. Ukholo likwazi ukushintsha isoni, ukholo likwazi ukuguqula umoni, asindiswe, ayeke indlela zakhe zakudala, ahambe in the newness of life, endleleni entsha yobuKristu. Hallelujah. Amen. So sakhele phezukalo ke lolu kholo bafowethu esasika ipattern kulona kubani kubapostoli. Amen. Okuyilona kholo ke bafowethu esilisebenzisana namhlanje nesishumayela sifundise ngalo ukuletha abantu ensindisweni ukuze babuyisane noNkulunkulu. Hallelujah. Ongumdali wabo. Again thina ke futhi la esanctuary uNkulunkulu benomusa kithi wasesembulela. Hallelujah.
usinike isambulo thina as stewards, usinike isambulo thina njengabaphathiswa bemfihlakalo leqiniso nensindiso. Usinike isambulo sokuthi leli gama bafowethu ekukhulunywa ngalo so loosely, leli gama lobufundi, leli gama lobufundisi okuwubizo nesimemo uKristu Jesu abiza ngaso umuntu, ambizele obizweni oluphakeme. uNkulunkulu usambulele ukuthi leli gama ke lilodwa nje elithi discipleship, leli gama nje elilodwa elikhuluma ngani ngobufundi noma ubufundisi noma ubufundisi, indlela eligcile ngayo ekukholweni, indlela impande zalo ezigcile ngalo ekukholweni, isisekelo salo leli gama, impande zalo leli gama of discipleship, leli gama lobufundi lobufundisi, ikhonkwane zalo zigcile ngendlela eyisimanga okholweni, kangangokuthi uma leli gama ufuna ukulithaza outside of ukholwa liyayiluza meaning. Amen. Uma ufuna ukuthaza i-discipleship, uma ufuna ukuthaza ubufundi, ubufundisi outside of ubuKristu, outside of ukukholwa, ama-chances ukuthi leli gama liluze i-meaning, liluze ukuthi liyini liqonda ukuthini, are very high. Ngoba impande zalo nezisekelo zalo nezikhonkwane zalo zakhelwe kuphi? Okholweni lobuzalwane. And lolu kholo lobuzalwane i-foundation yalo was laid by abaprofeti. Wafika uKristu Jesu wayigunyaza, abapostoli bona base befundisa ngalo, okuyina namhlanje nathi sisafundisa ngalo. Hallelujah. Siyezwana bafowethu. Amen. So ngesingisi ngabe sithi the word discipleship is so embedded. It is so embedded in holiness. It is so embedded in the religion of Christians that if you try and give meaning to it outside of the outside of holiness, outside of ubungcwele, outside of the religion of Christians, it will lose meaning. Amen. So iso lesizathu esibanga ukuthi abantu sibayitshele ukuthi uma kufike into enikamoya, uma kukhulunywa lezinto ekamoya, hamba uye kubantu uNkulunkulu ababekile wabahlela ebandleni in the church, ukuze beyibona abakuchazela ngezinto zakwamoya. Because kwamoya we compare spiritual things with spiritual, siqhathanisa izinto zakwamoya nezikamoya. Hallelujah. Asisebenzisi education yethu, no. Asisebenzisi philosophy yethu, no. Asisebenzisi ukuthi sishayiwe saqeqeshwa ezikolweni, but sisebenzisa isambulo uNkulunkulu asambulele sona ezwini lakhe nangezikhathi esihlangana ngazo in the fellowship of saints, la uNkulunkulu emanifesta khona aziveze uma sisebukhoneni bakhe, ashare ama secrets nathi abengeke besiyoze sofa singawazi ukube asihlanganyelanga ebukhoneni bakhe. Yingakho ke bafowethu, kwintshumayelo yethu nesifundiso sanamhlanje, thina esingamaKristu, ubufundi, discipleship, ubufundisi kithina, angikhulumi ngabantu abangaphandle kwani kokukholwa, angikhulumi ngabantu abangaphandle kwani kobungcwele. Amen. Yiko ngispecific la ukuze nolalele
oseneminye imicabango azi ukuthi le ntshumayelo yanamuhla lesi sifundiso asifaki nje zonke bonke. Amen. Kodwa sikhuluma ngani la ngathi esamukele uKristu njengenkosi nomsindisi, ngathi esazi ukuthi there is only one God. Hallelujah. Uyedwa uNkulunkulu, Shema God Sanctuary Family Church, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. There is one God. Hallelujah. La ilaha illallah. So yazile kusukela namhlanje ukuthi ithina esikholwayo kuNkulunkulu nesesamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, i-discipleship, ubufundisi kusho ukuthi wena uthola i-invite, isimemo kuKristu Jesu, uthola uKristu Jesu ekumemeza, wasabela. Amen. Wasamukela isimemo, wayamukela i-invite kaKristu Jesu. Uyamukela wasuyanquma. Amen. Wenza inqumo zokuthi you know what? Kumele kube nezinto engiyishiyayo. Kumele kube nezinto engiyihlukanisayo. Kumele kube nezinto engihlukana nazo eziphathelene nobumina before ngisabele obizweni oluphakemeko. Ngoba ngiphilile ngingakalamukeli ubizo nesimemo esiphakemeko. So kunendlela ebengiphila ngayo. Manje sengisamukele, sekunendlela ethile kumele ngiphile ngayo ngoba lo ongibizile ungumbusi wababusi. Amen. Uyinkosi yamakhosi, kimurena wamarena, khoshi ya dikhoshi. Hallelujah. So ingakho ke thina esikholwayo sithi i-discipleship isho ukunquma, ukwenza isinqumo sokushiya, isinqumo sokuhlukanisa, isinqumo sokuhlukana nemuva lakho uma ususabelile obizweni oluphakemeko. Okusho ukuthi noma uma nikiniki, noma uzazi ukuthi izandla zakho zingcolile, noma wazi ukuthi inhliziyo yakho ibovu igcwele igazi, kodwa sunqumile ukuthi bafowethu noma nginje kodwa sengivumile, where to from here? Kufanele ngenze njani ke manje now that sengivumile? Ngoba nami ngiyafuna ukuhamba noKristu Jesu, ngiyafuna ukuhamba noNkulunkulu. Ngifundiseni ukuthi umuntu osabelile kuKristu Jesu mayemema umele ukuthi aphile kanjani, kumele ukuthi enzeni, kusatshelwa kanjani. Amen. That is why uma uya encwadini yama-Proverbs, amen, uma uya encwadini yama-Proverbs chapter 14 ubuku verse 12, uNkulunkulu uyasivezela la imfihlakalo enzima yokuthi there is a way, kunendlela ebukeka iyinhle kumuntu nasengqondweni yomuntu nasehlweni lomuntu, kodwa isiphetho sayo siyini? Sukufa. Hallelujah. Ingakho ke bafowethu kungamele abantu sibamislide, sibakhohlise uma bemukele uKristu njengenkosi nomsindisi. Ingakho uma abantu sibabizela kwi-altar call, sibabizela e-altar, kufuneka uwa-understand ama-dynamics, imfihlo zokubizela umuntu e-altare. Ngoba i-altare mungalazi lizo-altarisha izinto engamele li-altarisha empilweni yakho. Hallelujah. Kuya ngokuthi liphi i-altare oze kulona. Ngoba i-altare yila kuhlangana khona immoya, yila immoya yehlela khona, whether mihle noma yimbi, mase iphinde yenze njani, ithi take off from there. Yebo. So uma ngikubizele altare, ngenze altar call, uma ngingambulelwe imfihlakalo ze-altare, uma kukuthi vele mina ngisigebengu sikamfundisi, umfundisi watsotsi,
ngingakubizele altar engenawo lo moya okudinge ukuthi ube kuwena. Hallelujah. Mase uyaqala uthi lokho ngaba umzalwane ngiyahlupheka. Ngingakabi umzalwane bengiphila right. Kanti usube yisacrifice kule altar called leli altar obizwe kulona ubizwe lesisigebengu. Okuyisona esazi ukuthi leli altar elikubizela kusona imiphi imoya elenda khona, imiphi futhi imoya ethi take off khona. Hallelujah. And ayikho inhlobo yamanzi, holy water or what, ayokwazi ukuthukulula kuleli altar leli owabizelwa kulona uma ukuthi akulona ialtar likaNkulunkulu. Kudingeka abantu uNkulunkulu abembulele na operator kubona ngomoya wakhe okuyibona abanika amandla emhlabeni ukuthi bakwazi ukuthi baliphule, balihlephule, balihlikize, balihlakaze leli altar. Hallelujah. Awubekwa wena izandla kudilwa nealtar. Kambe sibeka izandla sesilicishile leli altar lomlilo ovutha these generational cases ezikulandelayo. Baninga bethu abebephila kahle bengakakhona, banede bakholwa, baqala bahlupheke. Hallelujah. Kodwa umfundisi yena uright umnandi. Amen. Sizoyihlaziya ke bafowethu ngelinye ilanga. Besicacisa nje ukuthi ubufundi nobufundisi kithina esambuleni imfihlakalo yeqiniso nensindiso kusho ukuthini, kusho ukwenza njani ukushiya, kusho ukwenza njani ukuhlukana nokuhlukanisa, uhlukane nempilo endala okubade uyiphila. Now that ususabelile obizweni oluphakeme uNkulunkulu uKristu Jesu akubizele kulona. Siyavuma ke thina also njengeSanctuary Sanctuary Family Church ukuthi musando kufika, usando kusabela obizweni oluphakemeyo, the call to discipleship. Usando kusabela obizweni lani lobufundi nobufundisi. Ekuqaleni kunemgomo ethile kumele uyilandele. Ekuqaleni kunemgomo ethile kumele ifezwe kuwe ngoba you are a blank slate. Hallelujah. Uyefana nje nephepha empty elimhlophe elingabhalwe lutho. Hallelujah. Ekumele lo okubizele kwi-altar call kaKristu Jesu kube uyena kumele kufuneke manje aqale akusiza ukuthi abhale kuwena izinto ezithile ukuze nawe uqale nawe ukuba yi-epistle, ukuba incwadi efundekayo nebhaliwe ukuthi abantu sebengafunda kuwe izinto ezithile. Kodwa uma ungafundisiwe ngenxa ukuthi nalokubizele kwi-altar call vele inkunzi esigebengu, then kuzoba inkinga ohambeni lakho lokukholwa. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi ngephutha uyibone usulalele lentshumayelo namhlanje kade uscrolla nje ku-YouTube uyihambela. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi kwenzekile nje wacela ukuthi ube ufriend wethu eSanctuary kanti uNkulunkulu bekulungiselela le deliverance yakho yanamhlanje ukuthi kumele wena uthukulule, ukhulule kulamakhamandela e-altar, the altar owaboshelwa kulona ekungazini kwakho. So siyavuma ke thina bafowethu at the Sanctuary ukuthi ekuqaleni usando kusabela. Usabela kuphi? Obizweni oluphakeme, ubizwe lobufundi. Kumele uvume. You understand? Kumele uvume ukufunda, kumele uvume futhi ukufundiseka. Ngoba vele ususabelile. Amen. So kumele uvume ukufunda, kumele uvume ukufundiseka. Now lo okuyena ozokufundisa obizwa ngomfundisi kumele naye okufanele ukube naye ungabe wadlula vele kuzo zonke lezimo nawe ozodlulisa kuzona. Amen. Ngoba uNkulunkulu ezwini lakhe elingcwele uthi kumele uvume ukufunda ufundiseke the first principles of the oracles of God. Hallelujah. Kumele uvume ukufunda ufundiseke izimiso zokuqala zezwi likaNkulunkulu. Hallelujah.
Angeke nje uvele usukuthi umzalwane. Imiso zokuqala, the first principles of the oracles of God, imiso zokuqala zezwi likaNkulunkulu ungakazazi, ungakafundiswa futhi zona. Akukho automatic. Hallelujah. Ingakho isonto kufanele ibandla kufanele libe ne-welfare system for abantu abamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, for abantu abasabelile obizweni oluphakeme lokuba ngabafundi nabafundisi ukuze basindiswe. Hallelujah. Angeke nje sikubizele la efront sithi phakamisa izandla ugebisa ikhanda bese sishaya sinners prayer. Asingeke sikwenze lokho because sizoqambela amanga sithi uyazi ukuthini mangathi uthi uyafa namhlanje uzongena ugijima ezulwini awupapatisiwe awukaconfess wena personally awukahlambuluki kuNkulunkulu wakho ngemuva lakho. All that you did was to follow something that is called the sinner's prayer. Nayo futhi esingayazi ukuthi ibhalweni. Hallelujah. Amen. Nyamuza uNkulunkulu uthini bafethu ebandleni. Amen. So the first principles, imiso zokuqala zezwi kaNkulunkulu kumele ufundiswe zona. Nawe futhi uyimisele ukufundiseka nokufunda. Hallelujah. Kungani these things are important bafowethu? Ingoba masuzazi imiso zokuqala zezwi kaNkulunkulu, the first principles of the oracles of God, uzokwazi ukuhamba noNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba ababili ngeke bakwazi ukuhambisana uma ukuvumelana nokubona ngasolinye kungekho. Now that wena noNkulunkulu seniyavumelana futhi senibona neselodwa, then uzokwazi ukuhambisana noNkulunkulu. Amen. Uma usufundisiwe wafundiseka the first principles, imiso zokuqala zezwi kaNkulunkulu, also you open yourself up that God can now use you as his oracles to preach this gospel and to reach out to abanye abantu abalahlekile. uNkulunkulu then uzokwazi ukusebenzisa, yabona, prophetically and otherwise. uNkulunkulu uzokwazi ukusebenzisa prophetically and otherwise. NgesiZulu uzokwazi ukusebenzisa njengesanusi sakhe. Hallelujah. A prophet in Zulu sanusi. Amen. So uzokwazi uNkulunkulu ukusebenzisa njengesanusi sakhe, akwazi ukukhuluma ngaso kubantu bakhe imfihlo neimfihlakalo, aphinda veze futhi amakhambi okulapha abantu bakhe. Hallelujah. Because you are now when the prophet isanusi sika Jehova uNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi le language engiyisebenzisa ni understand khona nizokwazi ukuthi ikhona futhi neminye imoya nabanye uNkulunkulu abalisebenzisayo leligama lezanusi, the prophets. Hallelujah. Alimile nje kithina sonke, bakhona nabanye abalisebenzisayo. That is why all the time kufanele uhlale uyihlola imimoya. Hallelujah. Ukuthi ungokaNkulunkulu lo moya noma cha. Kanjalo noThwala memile pulpit on the mountain of the Lord where angels fear to tread. La ingelosi isaba khona nishukunyathela. Kufuneke nimbheke uma efundisa noma eshumayela ukuthi imuphi lo moya uThwala afundisa ngawo nashumayeliswa ngawo. Hallelujah. Hlolani imimoya. Ngoba meningakwenzi lo inkunzi esigebeni leUthwala izonibiza to i-altar, ifike inibhande nonke to that altar. Nifane namazombi ayo. Methi uThwala jump, you all jump. Methi sit, you all sit. Because ukuhlakani abusekho yini. Now, uma ke ufuna ukwazi kabanzi ngama first principles of the oracles of God, imiso zokuqala zezwi kaNkulunkulu, kumele uyencwadini yamaHebheru chapter 5 uye lapho ku verse 12. Hallelujah.
AmaHebrew chapter 5 kuye lapho verse 12 uziyoma ku verse 14. Now khumbula ukuthi esanctuary sifundisiwe thina ukuthi uNkulunkulu mesithumela encwadini yamaHebrew, it is because uNkulunkulu he wants us to revisit the doctrine as well as our Christian duty or duties. Amen. uNkulunkulu usuke efuna sithi revisit, sivakashele imfundiso zakwamoya. Amen. Siphinde futhi sikhumbuze ngani ngama duties ethu ekumele ukuthi siwafeze njengabazalwane. Hallelujah. Imsebenzi ebhekelelwe ukuthi thina njengabazalwane siyazi siyenze, siphinde sifundise abanye ngayo. Amen. So uma uNkulunkulu ethi masusabelileke wena ongazi lutho, osabele kuphi obizweni oluphakemeyo lobufundi, discipleship, kumeleke uNkulunkulu la amsebenzisile ukukumemeza ngoKristu, akwazi ke futhi ukuthi masekuletha kwi-altar kaNkulunkulu meseqala usuready ukufunda nokufundiseka ukuthi athi take you through the first principles of the oracles of God, imigomo yokuqala, imiso zokuqala zezwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Awifundeke simlalele uNkulunkulu uthini ezwini lakhe uma ekhuluma ngani ngemigomo nezimiso zokuqala zezwi lakhe. Incwadi ke leyo yamaHebrew chapter 5. Amen. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu ku chapter 5? Uma ufunda verse 12. Yeah. Usaqala nje ngathi thina abafundisi ukuthi uma sinabafundi yini ebhekelelekile kithini ukuthi siyenze. Amen. Okuwukuthi uma ungakafinyeleli kuyona njengomfundisi kumele uhlale phansi udedele labo uNkulunkulu abagcobile, waphinde wabembulela ngenxa yokuvuma kwabo ukufunda nokufundiseka ukuthi nawe bakufundise ukuba umfundisi. Hallelujah. Khuluma ke silalela uthini uJehova ezwini lakhe. Hebrews chapter 5 verse 12. AmaHebrew chapter 5 verse 12. That's all. Ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi. uNkulunkulu uthi by this time njengoba ubhizi ubiza abantu babizele entsindisweni, njengoba ubhizi ubiza abantu babizele kwi-altar call, by this time kumele ngabe wena unjani? Yes. Kumele ngabe wena usumfundisi. Kodwa when I send my angel to visit the church, uma ingelosi kaNkulunkulu ivakashela ibandla lakho, inginike report enomahluko ngawe. Hallelujah. Ithini report engiyithola engelosini yami mina kuNkulunkulu ngawe nebandla lakho? Uma kuya ngesikhathi ngisadinga futhi ukuba kube khona onifundisa iziqalo zezifundiso zamazwi kaNkulunkulu. Ingelosi yami ithi mifike ebandleni lakho ifice yathi mene tekela ufasini. Hallelujah. Ithe mikala ikuweya yathola ukuthi hayi, although bese sicabanga ukuthi ngalesi sikhathi usuwomunye wethu okwazi ukufundisa ngeimiso zokuqala zezwi kaNkulunkulu, utholakale wena unjani? You were found wanting, empty. Hallelujah. Amen. So ngaleyo ndlela i-report ithi kumele uthi avail yourself again ukuthi ufundiswe ini? The first principles of the oracles of God. Ithini ngesiZulu? Izimiso zezimfundiso zamazwi kaNkulunkulu. Izimiso zokuqala zezimfundiso zamazwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Umbuzo onawo ngenze uyayibuza ukuthi awuPastor T singaze nje sithi go deep. Yiziphi lezi imiso uNkulunkulu akhuluma ngazo?
Singayibala nje bafowethu ezimbalwa mhlambe size ifike ku7 so that uma kwenzeka ukhohlwa at least ezu3 uyikhumbule noma ezu4 uyikhumbule. Amen. Isimiso sokuqala seyimfundiso zezwi likaNkulunkulu ekumele uzazi ukuze ubizele abantu kwi-altar wena, ngoba i-altar ila izinto zi-altarishwa khona, izinto ebezihlupha ziyadisarma zingabe zisakuhlupha. Yabona uma kuse-altarni wrong lobubi ila uboshwa khona, kuboshwa imali yakho, kuboshwa ikusasa lakho, kuboshwa i-generation yama-loins akho, inzalo yakho, kuboshwe yonke into ngawe. Uthola ukuthi izinto ezayihlupha ugogo wakho nomkhulu wakho, zahlupha uma wakho nobaba wakho, nawe zidlulele bona ziyakuhlupha, and usendleleni ethuneni zizoqhubeka futhi ihlupha izingane zakho, nazo zizobe ikhula ziyongena ethuneni zishiyela abanye, ngoba wabizwa noma wamenyezwa noma waboshelwa kwi-altar wrong. Hallelujah. Kadale ukuthi ubani okubizela kwi-altar call, yini injongo yakhe, uqonda ukwenzani ngawo. Hallelujah. So ezinye ke bafowethu zeyimiso, eminye yama-principles of the first principles of the oracles of God, iy'miso zokuqala zemigomo yezwi likaNkulunkulu, ukuthi kufanele uwazi kabanzi ukuthi uKristu uJesu ungubani. Hallelujah. The doctrine of Christ Jesus. We are not going to go deep on this one, but just sizo highlighter ukuze usheshe ucabange, usheshe ubuyele engqondweni zakho ukuthi uyadinga yini ukuthi uzivakashele nathi la sanctuary noma uye kwelinye ibandla uNkulunkulu azokukhombisa lona. Uma ulwazi lakho ngoKristu Jesu luqala kwi-version uMary, uma luqala ekuzalweni kaJesu by intombi uMaria, kungenzeka mfowethu ukuthi kusafuneka ubuyele emuva uyofundiswa ukuthi uKristu Jesu ubani. Hallelujah. Ubani obekhona kuqala, uKristu Jesu noMaria. Hallelujah. Uma wena wazi ukuthi uMaria uyena obekhona kuqala ngaphambi kukaKristu Jesu, then uyadinga ke mfowethu ukuthi siphinde siqale phansi sithi go through the first principles of the oracles of God. Ngoba once wanolwazi oluphelele ukuthi uKristu Jesu ubani, even ukholo lakho luzoshintsha, ngoba ngeke usambheka from the birth by the Virgin Mary, but usuzombheka as the Alpha and the Omega, umqalisi nompheli. Hey man, that is where it all starts. Hallelujah. Amen. Sizodipha kulezi zinto bafowethu, but okwamanje highlighter ini the first principles of the oracles of God, imigomo yokuqala ekumele ufundiswe yona uyazi yezwi likaNkulunkulu. Amen. Kusamele futhi now that ususabelile wena. Hallelujah. Now that ususabelile obizweni oluphakemeyo, the call to discipleship, ubizwe lokuba umfundi nomfundisi. Hallelujah. Kufanele sikufundise ngani nge-repentance from dead works. Kufanele sikufundise ngani ngokuhlambuluka. Uyabona lento? Amen. Ukuhlambuluka from imisebenzi yakho efile, engakubuyiselanga ngalutho, kodwa instead idla imali yakho. Hallelujah. Idla imali yakho eshaya ibhuqu. Zingakhi inkomo usuyihlabile kusukela emncaneni bakho kuze kube imanje. Zingakhi iphandle oyigqokile zize zafika ngisho la endololwaneni, kodwa lutho kuze be namhlanje akomphumelelo kwena. Amen. Usujomba iprima stove, wajomba udengezi, waqhuma waze wacishe wafa, lutho akho lutho lenzakalayo. Amen.
Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi usabelile wena. Obizweni oluphakemeyo lokuba umfundi ukuze uunderstand insindiso. Amen. So kumele ke mfowethu ufundiswe ngani ngerepentance from dead works. Kumele ufundiswe ngani ngokuhlambuluka. Amen. From imisebenzi emimbi, imisebenzi yokufa nemisebenzi efile. Amen. Siyathinta nje mfowethu siyathinta ukuze iappetite yakho ibe right, usho ukuthi ayinami ngiyamfunda lo uNkulunkulu abashumayela ngaye sanctuary. Hallelujah. Now that ususabelile kusafuneke also now ufundiseke ngani ngefaith. Yabona ngefaith towards God. Ngoba uyakwazi ukuba sebandleni eline faith in faith. Bacabanga ukuthi uma benokholo ekukholweni ukusho ukuthi bakholelwa kuNkulunkulu kanti uyakwazi ukukholwa ukholelwe okholweni. Hallelujah. Faith in faith. So kuyadingeka ke mfowethu sikufundise ukuthi ukholo kumele libe ne direction, kungabi ne chaos empilweni yakho. Ukuthi kahle kahle kwazi ukuthi ukholwa kubani. So kufanele sikufundise ukuthi ukholo lakho kufanele libe ne direction, ukholo lakho lube ne order, kungabi nomsindo. Sazi ukuthi ukholwa kubani wena uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba bakhona abanye ofundiswa ngabo ugcina usukholelwa kubona. Amen. Kuneyinkunzi malanga ekuthi mengena inyoka endlini ngenxa yombala wayo othile. Kuvuka ukholo kubona lokuthi le ayishawa ngobani abavakashile. Talk to me. Amadlozi. Abanazi ukuthi idlozi yini. Hallelujah. Uthola ukuthi mhlawumbe omunye idlozi ulimatanisa lokuthi washonela umama. Mase mebona inyoka athi uma uvakashile. Amen. Omunye ushonela ugogo amthandayo kungena inyoka athi ugogo uvakashile. Omunye kungena inyoka ngoba washonela ubaba hayi ubaba uvakashile. Omunye washonela umfazi hayi usho ukuthi uvakashile uNkulunkulu. Amen. Ngaleso sikhathi labantu besaphila bona mebeyibona inyoka babethatha ngisho isipedi halavu bayishaya ikhanda lihlukana umzimba nekhanda. Hallelujah. Bayigcobe ngezitini benze yonke into. Lokuphi lwenzeke nini loluguquko lokuthi masehambile abe into akade isaba. Talk to me. Hallelujah. Amen. So ezinye zezinto efuneke lezisihlangabezane nazo bafowethu ukuthi now that ususabelile wavuma wasuthi ngicela ukufunda ngifundiseke futhi ngifundisise. Hayi bafowethu ngithatheni nami through these teachings of the first principles of the oracles of God. Ifundiso zokuqala zemigomo zezwi likaNkulunkulu ukuze mengikholwa ngingakholelwa okholweni but ngikholele ezwini likaNkulunkulu ukuze kube kabi nomsindo empilweni yami. Hallelujah. Bakhona abanye sasibuthwe nabo asebekholelwa kwi-Big Bang theory. Boom bam boom. Kwavele kwahlangana ama-particles athile ahlangana ahlikihlana kwavela umlilo aqhuma kwadaleka umhlaba. Hallelujah. Amen. Kodwa sasinabo sibuthwa ku-Sunday school. Kuthiwe ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba in the beginning. But usukhamba le-Big Bang theory wena. Now that usune-education usushaya quantum physics. Hallelujah. Sukhohliwe uNkulunkulu. Awusayibizi ngegama lakho usuthi iCapricorn. All along kade uNonhlanhla. Kade ubuhle. Ayisu-Aries. Hallelujah. Kodwa siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uvumile wasabela wavuma ukufundiswa ukuthi ufundiseke. Hallelujah.
So siyathatha ke manje sikuthatha kulama steps awu7 siyakwazisa wona asikakufundisi deep but senzela ukuthi sik-invite ukuthi uzofunda ngoKristu Jesu uzofunda ngerepentance from dead works uzofunda ngokholo faith towards God into ene-direction into engenamsindo akho chaos axozeli la sidila noNkulunkulu ngqo and munye akamthatha hallelujah munye but ama offices are operator kuwona inqwaba adlule ngisho 3 hallelujah just like namagama akhe emaningi amen now mase sikufundisile ke mfowethu ngefaith ngokholo okumele ukuthi kufanele ukholelwe kubani yini lapho ke sesizokuthatha ke manje sithi usuready ukubhabhadiswa amen now sesizokuthatha ke sikufake kwi-doctrine imfundiso zokubhabhadiswa the doctrine of baptism hallelujah amen funeka ubuye umbuzo umfundisi wakho ngelinye ilanga ukuthi wabhabhadiswa yini yena njoba nje ningabhabhadiswa kuleli sonto lenu usube imember kuleli sonto for how long but you have never been baptized umfundisi wakho akazi lutho shila maHebrew chapter 5 verse 12 kuya 14 incwadi uNkulunkulu asisa kuyona mefuna ukusikhumbuza ngani ngedoctrine eyimfundiso zembhalo engcwele zezwi lakhe nangani nangama duties imisebenzi ebhekelele kithina njengabafundi nabafundisi ukuthi siyenze ababhabhadisa abantu kodwa ubhizi ubabizela kwi-altar ufike ubabophele kule altar oyibizayo uthi altar call emva kwaloko ababhabhadisi instead uyabakhohlisa ubatshela ngokufa all the time mubabizela kwi-altar call igama lokuqala olikhulumayo mubabizela kwi-altar call ubabizela kwi-altar yenthi altar lensindiso ubatshela ngokufa umufa manje bavume nabo bephakamisa izandla ukuthi mengifa manje ngizongena ngigijime ezulwini wayengathi uNkulunkulu uzokubusisa uzoba ibillionaire uzoba i-owner wena yama means of production uzo-employ abantu bonke labantu abathandaza uNkulunkulu abathatha ababekela isinkwa etafuleni kusukela namhlanje njengoba beze la kwi-altar leyo mnyango uNkulunkulu uyayivula hallelujah amen but batshela ngani ngokufa every time mukhuluma ngani nge-altar call wena igama lokuqala liphuma emlonyeni wakho yini ukufa kwenze njani so kumeleke bafowethu ushilo uNkulunkulu ezwini lakho ukuthi by this time ngokomthetho kufanele ngabe wena usuwumfundi umfundisi nomfundisi kodwa ingelos the angel of the Lord mivakasha ikuvakashela nasebandleni lakho he finds you wanting menetekele ufasi kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu nomona ngathi uthi uNkulunkulu phindele emuva ke mfowethu uyongena eklasini labafundi nabafundisi ukuze ufunde ufundiswe ufundiseke the first principles of the oracles of God so that noma ukhulume from i-platform nebase eyendlalelwa abaprofeti uKristu Jesu wayigunyaza abapostoli bafundisa ngayo ukuze nawe ukhulume ngalezi imfundiso nezambulo uma usuvumile ukuthi sikubhabhadise then sesoqala ke manje sik-introduce Nkosi yami sizokuintroduce manje ezifundweni nezimfundiso zokubeka abantu izandla amen ngoba kuyenzeka thina njengabafundisi abalambile abangenamali uma sibona imoto ohamba ngayo nesabhabho ohlala kuyona uthi ufika nje ebandlweni sibe sikulokha into an office hallelujah sikubize ne-assistant pastor sikubize ne-council of the church hallelujah kuyasuka lapho mekuthandazelwa abantu umfundisi uthwala uthi my pastors please go and pray for people ngalelo langa
awukaze ufundiswe nangelilodwa ilanga ukuthi umuntu uthandazelwa kanjani. But ngenxa yemoto edrivayo, netithe oyikhiphayo esontweni, nesabhabho ohlala kuyona, usu-overtake abantu abaficela sekuwena obathandazelayo. And uma bathandazela awazi nokuthi uzothini. Hallelujah. Safuneke nje sikulalele umuthandazela umuntu ukuthi uthini ngelilanga, sikufake i-microphone. Hallelujah. Amen. Sikuze ukuthi uthini umuthandazela abantu. What is it that you say to God? Presenta kanjani? Isimo salomuntu sipresenta kanjani? How do you present the condition and the circumstances of the person you laying hands upon to uNkulunkulu, to God? Hallelujah. Uthini? Hallelujah. But all that we hear is that Amen. Udlule. Uthini wena? So kuyadingeka ukuthi sibuyele bafowethu emasisweni. Siyoqala phansi sigonywe and be armed with the relevant teachings zezwi laNkulunkulu. Otherwise, we shall always be found wanting. Kanjalo futhi siyobophezela abantu bakaNkulunkulu. Hey bafowethu, altar is a very dangerous place. Ingozi altar. Uma ngibizela kwi-altar call, suke sokwakhe ivumelwano lapho. And kufanele wazi isivumelwano ongena kusona ukuthi sithini, ungena nobani futhi kuleso sivumelwano. Hallelujah. Ngoba uma ungena ivumelwano ne-wrong, ukusiqaqa leso sivumelwano, kufanele sibuyele kuleli altar leli, siyolwa nalo, and it's not one day ulwa ne-altar. Hallelujah. Ziya-altar issues izinto lapha, kushintshwa indlela, kushintshwa izinto, kwenzeka yonke into. Hallelujah. So can you imagine uzobizelwa kwi-altar call but engenayo uNkulunkulu phakathi esebenzise eminye imimoya. Uvume nawe phakamise nezandla ugebise nekhanda. Zikubophe. Baningi abazalwane esibaziyo bafowethu. Abathi lokhu ngaqala ukukholwa, angikwazi ukuhlupheka nje. Ne-promotion emsebenzini angisawatholi. Hallelujah. Neyikweletu nje, seniyikweletu left, right and center. Hallelujah. Senginesikweletu ngisho esontweni ngikweletu uNkulunkulu ngepledge. Hayibo. Sengikweletu uNkulunkulu. What is that? Ukuthi uma ngingayiphethe imali kufuneka ngipledge esontweni. Ngingene esikweletu noNkulunkulu. Ngize ngifonele uthi ndoda wapledge nje kulabantu ababepledge o10,000 rand. Wazi washaya izandla nawe usukuma. Hallelujah. Ngoba ufuna ukugqama nokuvela ukuthi wena you can afford 10,000 rand. Uyanqaba manje 10,000 ukuhlangana. Thola call from esontweni. How soon should we expect u10,000 lo pledge ile ndoda? Uyasuka lapho uyalishiba. Hallelujah. Okuyasuka kushona umuntu ekhaya, okushona somebody ekhaya. Ibandla lithi ngesikwazi ukungcwaba lo muntu uyakweleta wena la esontweni. Hawu. Angithi wapledge. Bafowethu, konakele. Hallelujah. Kusatshelwa kanjani ukuze nami ngibe umfundi ophelele kaKristu Jesu? Kubiza ukuthi ngenzeni ukuze ngikwazi ukuhamba noNkulunkulu. Nayimgomo bafowethu yokuqala, the first principles of the oracles of God. Felicity take you through them. Uhambe ngayo. Hallelujah. Now that sesikuthathile kwi-baptism, sasesikiswa kwi-evangeli la usikufundisa khona ngokubeka abantu izandla. Now usuyabona na ukuthi uyakhula manje, ukhulile manje. Sewunomahluko. Hallelujah. Sekunamazwi nje nama-scriptures asevela ifikele nje, yazi ngenxa yokuthi wena uyafellowship with ama-saints, uyahlanganyela nabanye abazalwane. Amen. Sekuvele kuyifikele. Hallelujah. Now sekufanele sikufundise ngani nge-resurrection of the dead. Angithi wena ubuvele ufile, usaphila impilo yakho yakudala. Now that usumukela uKristu njengenkosi nomsindisi, wavuma ukuba umfundi nomfundisi. Sekufanele sikufundise ke manje ngani ngokuvuka nokuvuswa kwabafileyo. Hallelujah.
Kufanele sikufundise ngalezo zinto ngoba vele wena uqhamuke endaweni ezimbili nje okuwumuntu. Hallelujah. And kanjalo futhi masugoduka le ndawo eziwu2 ovela kuzona uzogodukela kuzona. Amen. Part of you came from the ground. Amen. So mekufika isikhathi sokugoduka izobuyela kuphi? Emhlabathini. Size sigcwalise sithi uthuli othulini, umhlabathi emhlabathini. The other part of you akuyona yakhe kaNkulunkulu umphefumulo. And umphefumulo awufi, ngeke uzubulala. Now kumele ugoduke. Hallelujah. Amen. And wona mugoduka ubuyela bani? Kubaba. Uyabona ama direction enye kuphi? Enye kuphi? Hallelujah. Amen. So agcinike lapho mfowethu uma sesikufundisa ke ngani manje ngalezi imfundiso the resurrection of the dead. Ngoba manje sekufuneka siqale futhi sitrace ukuthi ufike kanjani la. Ufike kanjani wena la? Uzokwenzani futhi la emhlabeni? Uma ufa ubani ofayo kahle kahle? Yini efayo kuwena njengoba no2 in 1? Ayizwa. Akukhuluma beze sesanctuary mfana. Hallelujah. Yini efayo kahle kahle? Kufanele sikwazi lokho. Ukuze sikwazi ukuphendula imibuzo ethi is there life after death now? Ngeke uphendule lo mbuzo. Uma ungathathwanga wafunda wafundiseka wafundiswa in the first principles of the oracles of God. Uyocabanga ukuthi umuntu obuza lo mbuzo uhlakaniphile la ekhaya. Is there life after death? Kanti masula esanctuary in the bigger body of Christ. uNkulunkulu uzokwambulela ukuthi no, that question really is not an intelligent question. It's a very confused question. Ibuzo umuntu odidekile osempambana mgaqo yempilo. Wena kodwa ngenxa ukuthi ulwazi lakho lifishane ucabanga ukuthi umuntu obuza lo mbuzo uhlakaniphile. Kodwa masuphethe isambulo sikaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakuvezela ukuthi lo muntu uyakhala. This is a cry in the wilderness. Hallelujah. This is a cry in the wilderness. Ebuzayo ukuthi inkosi ngenze njani ukuze ngisindiswe. It's not intelligence, akubona ukuhlakana. So kusukela namhlanje muzu umuntu ethi is there life after death usuzokwazi ukuthi kufanele ume umsize. Uma ungakwazi ukumsiza bese umnika isimemo. Hallelujah. Uthi ake uye la ngidishwa khona kuleli deep lase sanctuary. Ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu uzohlangabezana nalesikhalo sakho sokufuna ukwazi ukuthi is there life after death. Ngoba esanctuary umbuzo njenganale asiyibuki njengemibuzo yobuchule nobuhlakani, but siyibuka njengesikhalo. A cry in the wilderness from ukungazi ufuna ukwazi. Hallelujah. Uma sesiqedile ukufundisa ngalezi bafowethu resurrection of the dead, mase konke sikufundisa ke manje ngejudgment ukuthi ijudgment kaNkulunkulu iyakwazi uba eternal. Hallelujah. And ubani ophehlayo ukuthi be eternal? uNkulunkulu, uSathane noma wena? uNkulunkulu vela uvuke nje athi ngomshange eternal judgment lo. uSathane nje uvela uvuke athi zokushange eternal judgment wena. No, ukhona umuntu oyiphekayo eternal judgment. Kukhona umuntu omphushayo uNkulunkulu, ukhona umuntu omcasulayo uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Kuze kufike la uNkulunkulu ethi khona lo mlilo uphembayo, lo mbhedo ondlalayo, wena ozolala kuwona. Hallelujah. Amen. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini ezilakhe bafowethu. Hey, it's so beautiful to be at the sanctuary. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngesanctuary ngoba uyazi man, uyasi-expose, usinika izambulo bafowethu. Amen. Yokuthi ingabibikho into yokukholwa neyakwamoya esiyithatha for granted. Amen. Yonke into inesizathu, there is a reason uNkulunkulu ayibekile behind it, and leyo reason kumele ukuthi siyazi
ukuze siyibize ngani ngabafundi, ngabafundiswa nangabafundisi. Hallelujah. Amen. Ngoba ngeke sikwazi ukukhuluma ngensindiso singafundisiwe. Kufanele usabele qala. Hallelujah. Kufanele ufunde ukusabela, sabela. So for purposes of time abafowethu bamba lokhu kunosiko futhi kunosiko mpilo. Understand that? Amen. There is a culture, just like everything in a culture. Even like a kolweni kune culture. Amen. Kunosiko lokukholwa. So kunosiko mpilo, meaning lifestyle. Kuphinde futhi kube nani? Kube nezimiso, nezimfundiso. Yezwa lento. Okumele uzazi, okumele uzifunde, okumele ufundiswe zona, ufundiseke ukuze uqualify ukuthi usungayibiza ke manje ngani ngomfundisi kaKristu Jesu. Hallelujah. Musa sabelile nje kuphela umsebenzi awukaqali yila uqala khona. Hallelujah. Bafowethu, Nkosi yami, asinikani imzuzu bafowethu uyetshise lento. Just ponder deeply on this teaching. So that next week mesihlangana ngoba already sesine appointment. So that next week mesihlangana sithi lower our nets deeper. Sehlisa ama net ethu bafowethu eyintweni kamoya sithi ukudlula sishone phansi. Sidipe. Uzomuza ukuthi uNkulunkulu he still speaks. uNkulunkulu usaqhubeka nokukhuluma nabantu bakhe even today. Hallelujah. Stay sealed mfowethu in the Holy Spirit of promise. uNkulunkulu anibophe ngebhande lakhe kamoya. uNkulunkulu umhlabathi wempilo yenu nomoya wenu uNkulunkulu awenze ube fertile, unone, unothe. Ukuze ukuthi izambulo uNkulunkulu akuvezela zona. Hey man, why usaphila? Abanye baze bangena ethuneni bengenazo lezambulo. Zikwazi ukuthi sithi multiply, zande. Mase ungayigugushi kuzenze zakho wedwa, kodwa uyishare nabanye abantwana, izingane zakho nabanye abantu. I love you with the love of Christ. Amen.